Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Kwethulwe elezokuphepha kwelikaMthaniya sezisemomi izivivinyo zikamatikuletsheni kanti ke udla izindodla zemali umonakalo womlilo eRichards Bay. Lezi zindaba ze-1KZNTV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Njengemizamo yoqinisa ukuphepha emgaqweni kwethulwa amaloli angama-55 ngaphansi kohlelo i-Operation Vula Zonke okuwuhlelo lomnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal lokuqinisekisa ukulungiswa kwemigaqo engekho esimeni. Lokhu kwenzeke ngesikhathi kwethulwa ngokusemthethweni inyanga yezokuphepha endaweni yaseMolweni eThekwini. Njengoba iningi lemigwaqo esifundazweni KwaZulu-Natal lingekho esimeni esifanele ngenxa yokuba mbobombobo kwayo nokholela ekulimaleni kwezimoto kuphinde kudale nezingozi emgwaqweni lapho ke abashayeli bezama ukuyigwema kwethulwe amaloli azolekelela ukuvala lezimbobo njengezinye zezinhlelo zokwethula ngokusemthethweni inyanga yezokuthutha. Njengoba ubona la eceleni kwami kunama yellow truck lama yellow truck azaphuma sithenga u33 nogandaganda kanye nalento lezokugqinka bazohamba bayovala ama pothole kuyona yonke iKwaZulu-Natal kuqashwa abantu bendawo ukuthi benze lo hlelo ngaphansi kohlelo lethu zibambele sizama ukuthi abantu bakithi baphephe lento ukuthi umuntu azalimale ngoba imoto izama ukuvika ipothole izilimaza abantu sifuna iphele lapha KwaZulu-Natal. Sine inhlelo ke eziningi ezinye zokuphepha sisebenza namaphoyisa njengoba ubona nje ekseni ngaphambi kuba sibe la sidlulela phaya amaphoyisa ngokuhlanganyela uRTI, SAPS, Metro Police bahlangene bayasebenza bavala umgaqo kuvinjwa kwasani imoto engekho esimeni sokuthi ithwale abagibeli. Siyajabula nanokuthi sisebenza nemboni. Imboni yamabhasi sinawo la, imboni ezokuthutha amatekisi sinawo la, abashayeli sinabo la. Inhloko yomnyango wezokuthutha esifundazweni iveze ukuthi ke kudle lo mnyango imali engu-80 million wamarandi ukuthenga lamaloli kanti bazoqala umkhankaso wokuhlola izimoto zama-blue lights ngenxa yezikhalo ngazo. Umnyango uspende just over 80 million kulama truck but over and above that dadwethu esingakunxusa kubantu ukuthi la ekukhandwa khona umgwaqo nala khona mhlambe ama accident scene sicela nje ukuthi abantu ba drive ngokucophelela okunye futhi esizolo nakho kakhulu sibona kunama blue lights amaningi emgwaqeni kulezi insuku sibhizi njengamanje kune operation esizoyenza just ukudila nama blue lights ngoba enye yezinto siyabona ukuthi kunama complaints esiwathula njengomnyango ukudila nalento kodwa nje sithi bonke abantu abashayela ngokucophelela sikwazi ukuthi sonke siphephe. Ukwethulwa kwalomkhankaso kuza esikhathini lapho lesi sifundazwe siqhubeka nokuhlaselwa izingozi ezinyandisa igazi emgwaqweni kanti abemboni yezokuthutha ngamatekisi baphumele obala ngezinhlelo zabo ezintsha. I-smart card ukuqeda imali phela ukuqeda ucash eTexini ukhondatha niloke nibanga ushintshi naye udriver niloke nibanga ushintshi naye lokuhlukumezeka okwenzeka lapha ya eTexini whilst nithuthwa ake kuphele ismart card ke sofika necamera itekisi ezobonisa ukuthi ngalesikhathi kuhanjwa le eTexini kwenzekani eTexini ngoba kutholakele ukuthi laba abasebenzelayo kunezinto ezirong ababuye bazenze le eTexini. Imikhankaso yokuqinisa ezokuphepha izoqhubeka kuze kuphele unyaka. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Sekubalwa izinsuku ngaphambi kokuba kuqalwe izivivinyo zokuphela konyaka zebanga likamatikuletsheni. Lokhu kuvezwe ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal uMbali Fraser ngesikhathi ehambele isikole samabanga aphezulu iLynn Park lapho kuqhubeka khona ukufunda kwezikole zesifunda uMgungundlovu. uFraser uthi kusele izinsuku ezingama-27 kuphela ngaphambi kokuba kuqalwe izivivinyo. Abafundi bamatikuletsheni bezikole ezahlukene kwisifunda uMgungundlovu bathi leli thuba eliyingqayizivele lokufunda balitholile lizodlala indima enkulu kwizivivinyo zabo zokuphela konyaka.
Basho kanje ngesikhathi behanjelwe ungqongqoshe wezemfundo KwaZulu-Natal umbali Fraser. Besingeke silithole ithuba lokuthi sifunde siphindele back lekwade sikufundile ekuqaleni ungcono nje basiza kakhulu ngoba baphindela back lekwade sikufundile. Ukuza la kungisizile kakhulu ngoba khona okunade ngakwazi abangichazele kabanzi ngako. Izikole zethu kwesinye isikhathi azinazo izinsiza zokusebenza. Manje masuke silana sibona nabanothisha abangakwazi ukuthi besisize nangolunye ulimo sibazwe kangcono. Lanezezela kuloko thisha asebesifundise khona futhi kusenza nokuthi sifundiswe abantu abaningi sithole i-information ngendlela ehlukile. UFraser uthi sekubalwa izinsuku ngaphambi kokuqala kwalezi vivinyo. Abantwana bethu sebezilungiselele ukugcina towards their exams. Sebesalelwe insuku ezo-27. So ke kubalekile ukuthi size sizobakhuthaza sizobatshela nje ukuthi isikhathi esisele sesisingakanani. Okunye ke okuhle ngohambo lwethu lanamhlanje ukuthi sibaphathele even i-booklet enama tips ukuthi bangazilungiselela kanjani for i-exam. So nje basically it's that kubalekile ukuthi sibakhumbuze ukuthi asisekho isikhathi nokuthi ke sizokhuthaza ke nothisha ngoba kufanele ngabe basemaholidini kodwa bakhethe ukuthi bazolekelela abantwana bethu. Uthi zikhona ezinye izikhungo lapho kufunda khona kulesifundazwe. Mhlambe nje let me say sinama centers awu5. The main centers eMgungundlovu. Then ke bese kuba ukuthi ke aphatha izingane ngokuhlukahlukana. Kunamanye abantwana be-maths and science, kunamanye axube nje zonke izingane ngokuhlukahlukana kwazo. Izikole ezikhona namhlanje la there are more than 7 different schools. Bese kuba isikole sakhona la. Remember ngithe ama centers nje amakhulu it's about 5. Kanti uveza ukuthi ukucinya kwagesi angeke kuphazamise izivivinyo. Ezikoleni zethu eziningi njengamanje uthola ukuthi abanayo inkinga ye-load shedding ngoba sifunde emini sisebenzisa izinto esikwazi ukuthi singazisebenzisa without ugesi. But njenga last year sizofisa futhi ukuthi sicela Eskom ukuthi usenzele njengoba wenza bangawuvali ugesi ngesikhathi ingane zisesikoleni ukuze kungaphazamiseki ukufunda nokufundisa. Kodwa ke futhi eziningi ezidila nento yokuthi ziyawudinga ngempela ugesi zinayi backup yama generator. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayandadube eMgungundlovu. Umphathi jikelele enkampanini Eyezokuthutha i-NCT Woodship Mill eRichards Bay necekelwe phansi umlilo obonakala usaqhubeka nokusho uDeniknosen uthi ungaphezulu kuka-3 billion wamarandi umonakalo odalwe yilo mlilo kule nkampani. Ekhuluma nethimba lezinabo uKnosen uqinisekisile ukuthi angeke balahlekelwe umsebenzi laba abasebenza kule nkampani abangaphezulu kwekhulu. Usungenele osukwini lwesine umlilo osha ubuhanguhangu enkampanini Eyezokuthutha i-NCT Woodship Mill eseRichards Bay. Kanti lo mlilo usushiya udala umonakalo omkhulu njengoba usaqhubeka nokusha. Umphathi jikelele kule nkampani uDeniknosen uthi ungaphezulu kwa-3 billion umonakalo odalwe yilo mlilo oqale ngomgqibelo. Ebuzwa ngokuthi ngabe abasebenzi abangaphezulu kwekhulu kule nkampani kuzokwenzakalani ngekusasa labo uveze ukuthi angeke balahlekelwe umsebenzi wabo. NCT here in Richards Bay has lost all of its stock and its ability to operate is now completely gone. And our main focus right now with the firefighting efforts is to stop the fire from spreading to our neighbour TWK. And those are those chip piles that you see over there. And we're trying to protect them and work with them in the other areas. And the other role players like Mondi are helping us, the Port helpers, and of course Mshlatu's municipality. So the losses are very, very big for us. We estimate that with the loss of equipment and stock and revenue, it's probably greater than 3 billion rand. We have 180 employees here. I've gone on record saying that the employees' job security is not under question at all. We can't have our staff's efforts hampered and being concerned about their job security. So that is not an issue here at all. Imeya dolopha uMhlathuze uXolani uthi ukusha kwalomlilo sekwenza ukuthi bacele ukulekelelwa ezinye izinhlaka zikahulumeni okuhlanganisa isifunda iKingcetshwayo kanjalo nohulumeni wesifundazwe ukuze kulwiswane nokubhulwa kwalomlilo. Kodwa okukhulu kakhulu
ukuthi ku mobilize wonke ama resources akhona ukuzolekelela la ngoba sitsheliwe ukuthi lezi zinto zizosha nje kuze kuphele cishe amaviki amathathu kube kusavutha. So ke kuleso simo ke esingazi ukuthi isimo somoya sizohamba kanjani emkhathini. Kubalekele ukuthi si deploy more resources on the ground ukuze sikwazi ukuthi sithi wethin lokho kunye okungakasho kuhlale kumanzi ukuze noma kuqhuma inhlasi zomlilo ingakwazi ukuthi umlilo ubambekele ngoba kumanzi. So ke kuyiqiniso elimsulwa ukuthi siyayidinga ukwelekelelwa zinhlaka ezinye zikahulumeni ezine function le yakwa disaster management, ikakhulukazi uhulumeni we district yethu, uhulumeni we province yaKwaZulu-Natal nabathembisela ukuthi banomhlangano abazohlanganisa i-technical team. Ukushintsha komoya enye yezinto ehlalise umphakathi ngokusaba, ikakhulukazi laba bakhele idolobha iRichards Bay. Kodwa iMeya uNgwezi iqinisekisile ukuthi abasebenzi babo besicishamlilo bamngomumo ukusiza umphakathi uma kunomlilo oqubukayo. Abantu bakithi siyabacela ukuthi mabebona izinto ezirelated to ukusha kwemililo la behleli khona basheshe bathintana nomnyango wethu. I-Disaster Management Center yethu is fully fledged, izokwazi ukuthi amathimba ethu akwazi ukuresponda. Zibonakala salokhu ziqhubeke njalo izindiza nokuqinisekisa ukuthi lo mlilo usabalali kanjalo nesicishamlilo. Ezindabenzi 1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Nina besilo ke sihlabena nali ikhefu sihlangabeze mesibuya itolo. Asikubingelele siphinde sikwamukele futhi mongabe usanda kubukela izindaba zethu. Yamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Kwethulwe Eyezokuthutha kwelikaMthaniya sezisemomi izivivinyo zikamatikuletsheni, kanti ke udla izindodla zemali umonakalo womlilo eRichards Bay. Njengoba isifundazwe iKwaZulu-Natal sibhekene nengwadla yokwentula amanzi, ungqongqoshe womnyango wezamanzi kanye nokuthuthwa kwendle kuleli usenzo mchunu uthi kabasafune lutho kuzophazamisa ukuqhubeka komsebenzi wokwakhiwa ko-Umkhomazi Water Project ezodla imali elinganiselwa ku-23 billion wamarandi njengoba kulindeleke isabalalisa amanzi ezindaweni ezihlanganisa iTheku, uMkungundlovu, Ugu, iLembe kanye nezinye ke nje njengezibhekene nesimo esinzima samanzi. Umchunu usho kanje sithangameni nabezindaba kwelikaBhanana. Njengendlela yokuzama ukubhekana nenkinga yamanzi ebhekeneke naso isifundazwe kwaZulu-Natal, ungqongqoshe womnyango wezamanzi kanye nokuthuthwa kwendle kuleli usenzo mchunu ubambe isithangameni nabezindaba eThekwini nalapho ke ebethula izinhlelo abahlose ngazo ke ukulungisa ke noma ukubhekana nayo ke lenkinga. Njengezinye ke zezinhlelo umchunu ushilo ke ukuthi sekuqaliwe ukuthi ke kulungiswe noma ke kwakhiwe idamu okulindeleke ukuba lisabalalise amanzi okuzodla ke wona ke lo mnyango umasipala nezinye ke inkampani ezimele imali ke ebalelwa ku-23 billion wamarandi eMkhomazi. The project inkulu i-23 billion. Le project inkulu ngoba izofaka amanzi yenze isimo sokuphepha kwezamanzi okuphuza namabhizinisi bebe nesiqiniseko sokuthi amanzi akhona. 1 eThekwini, 2 eMgungundlovu, 3 eMsunduze, 4 eHerigwala, 5 Ogwini, 6 eLembeni. Kulesithangami kuphinde ke kwavela ukuthi lona ke idolobha iTheku noma ke ngithi isifundazwe kwaZulu-Natal sisesimeni ke esingcono kakhulu kunezinye izifundazwe njengoba ke sithola imvula eningi nokwenza ke ukuthi ke singabhekani kakhulu nenkinga yamanzi. Sina DWS kanye nomnyango wezemali South Africa Treasury kanye noCoct silama nje sizosebenza neTheku ngokubambisana siqinise inhlelo zamanzi ukuze zingahlali zikulesimo esikuzona la khona kusasa wazi noma amanzi akhona noma wekho. Kodwa ingxenye yesithathu ile yenhlanzeko njengoba somnyango wamanzi nenhlanzeko la khona esifuna ukuqinisa khona inhlelo zabo zokuthuthwa kwendle kanye nenhlanzeko general. Idolobha iTheku kuzokhumuleka ke ukuthi ke kwaba nemvunge njengoba ke bekubhekene nenkinga yayo ingqalazinda yokuthuthwa kwendle eze ke yaphoqa ukuthi ke kuvalwe inqaba yamabhishi. Umchunu
Uvezeke ukuthi ukuhlanganiswa kwezinkampani eziphakela umphakathi ngamanzi okumngene water kanye ke nomhlathuze sekholeleke ekutheni basayine isivumelwano nawo ke umasipala iTheku ukuthi ke babheke noma ke bathathe ama pump station ali10 bawalungise ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi ke asesimene esikahle ukuhlanza ke wona noma ke ukubhekana nendaba yokuxhaqhaza kwendle. Esinebhodi entsha la KwaZulu-Natal emva kokuhlanganisa umngeni kanye nomhlathuze sibiza ukuthi umngeni uthukela izokhava ilekelele enhlelweni zamanzi yonke KwaZulu-Natal. Abanye abantu bacabanga ukuthi siyaswenka nje uma sikhuluma ngendaba zamabhodi. Amabhodi awawona ukuswenka. Amabhodi akwazi ukuboleka imali ayithole isebenze manje ngaphambili kokuba ngalekwe inhlelo zomnyango waka Treasury. Ngenyanga yedlule ikhomishana yamalungelo abantu ibambe isithangame nabezindaba nalapho ke idalule ukuthi omasipala abaningi khona ke lapha esifundazweni KwaZulu-Natal bahluleke bancama ukuhlinzeka umphakathi ngamanzi. Lokhu ke umculo uphawulile ngakho njengoba ke le khomishana yasho ke ukuthi ke isifundazwe kufanele ke sifakwe njengengaphansi kwenhlekelele. Kuke kwaba khona isikhathi la khona singasebenzanga kahle, isikhathi saside kakhulu. Kodwa hayi emanzini wonke. Emanzini lawa okuthiwa iwater resource ukuba khona kwamanzi. Nje ubona nje ukuthi amanzi amadanyini akhona agcwele. Asezagcwala ngisho emadanyini aseGqeberha. Kusho khona ukuthi akuyona inhlekelele le ongaze uphumele nayo ngaphandle ngoba inhlekelele njalo uphuma nayo uma sekusha amanzi emfuleni nasemadanyini. Kodwa inhlekelele ingakulengxenye yokususa amanzi manje emadanyini ukuwaletha emzini yabantu. Ezindabeni ze-E-Kzn.TV kube kuNtomkhona-Mvubu eThekwini. Umeya kumasipala wesifunda uthukela inkosi untando yenkosi Shabalala wamukela abafundi abalinganisela 142 abaphuma ngaphansi kwe-Download Skills Hub. Labafundi bazolekelela lo masipala njengoba ubhekene nenkinga yamanzi. Kanti uPhumelelo Mnguni ongumphathi walomkhandlu ubeseveza ukuthi lokho akusho ukusiza umphakathi kuphela, kepha kuzophinda kuthuthukise labafundi ngokwamakhono. Umasipala wesifunda uthukela ulithokozela ithuba lokuthola abafundi abazolekelela lo masipala ngokulungisa amanzi. Kuzokhumbuleka ukuthi phambilini lo mkhandlu ubhekene nengwadla yokwantuleka kwamanzi kanye nokucindezela kwemizamo yabo yokuwalungisa. Umeya inkosi untando yenkosi Shabalala uveza ukuthi lokhu kuzobalekelela kakhulu njengomkhandlu. La kumasipala othukela njengoba umsebenzi wethu ukunikeza abantu amanzi kune college ebizwa ke ngeDanakol enabafundi ekade ba trainer entabeni zokwenziwa kwamanzi base bebacelela ukuthi bazokwenza in service training yabo la othukela sase siyabavumela abafundi ke aba 142 abazobe bela othukela bazosebenza iperiod ka 18 months sizosebenzisana nabo ukuze baqede le qualification yabo njoba belana ke umsebenzi wabo omkhulu ukuthi balekelela abasebenzi sinabo empeleni sinabo nathi abethu abasebenzi kodwa bazolekelela kuzovala ikhala khona bazosebenza ukhahlamba khona bazosebenza inkosela ngalibalele bekhona bazosebenza khona la eAlfred Duma la kunama team khona etha sothukela sizobafaka khona ukuze basebenzisane nabasebenzi bala ekhaya. Uqhubeka ngokuthi uyafisa ukuba labafundi belekelele ikakhulukazi njengoba kunabasebenzi abadonsa izinyawo uma besebenza. Uthi basilekelele kuloko ngoba uma sizobafaka kuma team uma kukhona i-team ehudula inyawo engawenzi kahle umsebenzi bona fanele bawenze umsebenzi ukuze abantu basizakale ngoba inhloso yawo konke lokho sifuna ukuthi abantu bawathola amanzi ngesikhathi uma kukhona ipipe eliqhumile lilungiseke ngokusheshsha engathatha isikhathi eside nje ukuphesha ipipe. Kanti oyilunga leDanakol Skills Hub uveza ukuthi leli ithuba eliyingqayizivele njengoba bengakwazi ukuqeqesha abafundi ngaphandle kokubafaka ezindaweni lapha bazoveza khona amakhono abo. Okay, we're very grateful and we are at a point where we can't complete training with the learner without the workplace exposure. So with words of gratitude, we want to say thank you to Kala Water for intervening and stepping in and saying we're the ones that want to do the workplace training for the learners. So. Khona manjalo omunye wabafundi ubesethembisa ukuba bazimisele ukulekelela lo mkhandlu kanti bayalithokozela nethuba lokuzoveza amakhono abo.
We are very thankful for this opportunity to come do our training here at Uthi Water. And we do promise you guys that we will work very hard and prove ourselves and also make our institution very proud. And also again, siyathembisa ukuthi sizosebenza ngokwezimisela ukulungisa inkinga abahlangabezana nayo ngezamanzi. Of course, ngosizo lama artisan akhona already we field because siyazibona ukuthi banolwazi oluningi, so nathi sikhona lapho ukuthi sizolekelela ngesandla sethu nolwazi lethu esilifundile esikoleni. Sobekadladla ezindabeni ze1KZNTV ngisothukela. Imeya kamasipala baqulusa isifiso Mkhwanazi uthi babhekene nenselele enzima yontshontshwa kagesi okugcina kwenza ukuthi kuphazamiseke nendlela ohamba ngayo ngokohlelo lika Eskom njengoba ke kunezinye izindawo ohamba amahora amade kuzona. Lokhu kuvele njengoba uMkhwanazi ubechaza kabanzi ngezinto eziqhubekayo kulomasipala emva kwezinsuku eziyikhula ngena kuleli hhovisi kulandela ukuphuma kaMncedisi Maphisa olahla amacala ongaziphathi kahle. Odaba lukagesi baqulusene lubonakala lisayilona olusayinkinga kakhulu osokwenza isiphathimandla zathatha isinqumo sokuthi libhekiswe kabanzi kwenza uphenyo luzimele. Udaba lukagesi sinenkinga ezimbili, inkinga yokwebiwa kwama-cable kodwa umkhandlu uyayixazulula ngoba njengamanje uthatha isinqumo sokuba siqashe umphenyo oyimele private investigator ukuba ithole ukuthi kwenzekani ngodaba lukagesi kodwa iphinde phakathi kwezinto ezoyiphenya ukuthi kwenzekani ngobantu abazikhokhela abayixhumela ugesi ngokungemthetho, abanye abuye bayixhumele ngisho sebenqanyulelwe ugesi okungenzeka ukuthi baningi abantu abayingxenye yale umsebenzi futhi lokho kuyasiphazamisa nasenhlelweni zethu zokuba sikhokhele ugesi sibuye sikhokhe ngoba ugesi siyawuthenga phela ku-Eskom. Abantu abaningi abawusebenzisayo bengasawuthengi kuyasiphazamisa lokho. Yes, lokho kakhulu okuyinkinga odabeni kagesi kodwa ke siyazama ukuba sisebenze kahle kakhulu ugesi. Ngenyanga edlule kwaphotshoka i-auto kusukela umphathi kamasipala noSomlomo bekhuluma nabasebenzi bebatshela ukuthi i-IFP kuphele namandla ukuthi kuqashwe. Emva kwalapho kube sekuvela incwadi okuthiwa ibhalwe uSomlomo ethi kuzomela basuswe ehhovisi lakhe labasebenza basola ukuthi baba record ngesikhathi bekhuluma nabo ngalolu daba. Ephendula umbuzo umeya ngale ncwadi uthi bengakafiki kwezakhe izandla. Cha, ngiyayishwama nje udaba lencwadi okuthiwa ibhalwe umhlonzi Somlomo angikabi nalo ulwazi lwayo. Kodwa ke mhlambe ngingakusho nje angikholwa ukuthi ikhona into efana leyo ngoba akukho lapho thina njenge-politicians esingangena khona sikhulume ngezinto ezifaka ikakhulukazi abasebenzi. Thina abasebenzi kuphela singaphawula ngabo, nakhona singaphawula ngokukhulu ukucophelela uMunicipal Manager kanye nabaqondisi okuyibona abareporta ku-Municipal Manager okwethu kugcina lapho. uMkhwanazi ube sechaza ngezinhlela nazo asezenzile njengoba efike ngoJuni kuleli hhovisi emva kokusula kaMncedisi Maphisa elahla amacala ongaziphathi kahle. Njengamanje kunama-project amaningi asayela ngasekupheleni ukulungisa kakhulukazi kwemigwaqo yasemakhaya kufaka phakathi kwaMpongoza Road, kufaka uMhlangeni Road, kwakhiwa kwehholo lokwa-Ward 13 sekuyela ngasekupheleni ukulungisa komgwaqo osedolobheni umgwaqweni uPresident nakho sekuyaphela ukulungisa komgwaqo waseSasco sekuyele emaphethelweni. Kodwa okunye sikwenzile kule 100 days ukuba sithenge ama-grade amabili kanye ney'moto eziyi12 uqinisekisa ukuhamba ukuphuthuma kwe-service delivery. Kodwa futhi kuthe ngenyanga yabesifazane saba ne-walk ebehambela amarenki amabili asedolobheni lapho sikhuza khona umkhuba ayahlukunyezwa kwabantu besifazane kanye ney'ngane. Lo masipala uphethwe iqembu IFP ebambisene ne-DA kanye namanye amaqembu. Kutebogo Sibisi kwezindaba ze1KZNTV ku-Channel 261 ngiseThekwini. Okhulumela inhlangano yezibonelelo zikahulumeni isasa esifundazweni KwaZulu-Natal uSendi Godlwana useyalele labo abahola izibonelelo zikahulumeni ukuba besebenzise izitolo noma ke imishini yokukhipha imali ukuze bezothola izibonelelo zabo kusukela ke ngoLwesibili namhlanje mhla zi-3 kuMfumfu. uGodlwana uthi lokhu kungenxa ke yokuthi amaposi amaningi lapha KwaZulu-Natal awanayo imali yanele.
Kusukela ke ngoLwesibili namhlanje zimhla zintathu kuMfumfu inhlangano yezibonelelo zikahulumeni SASSA kanye nePosi bamezela ukuthi ke laba bathola izibonelelo zikahulumeni kuhlanganisa ke impesheni yabadala neminye ukuba bengaye emaposini KwaZulu-Natal ngenxa yokuthi ke akhale ngokuthi angeke abe nemali yanele ukuthi ke akhokhele abantu. Abantu bathola imali yesibonelelo sikahulumeni njengoba sazi ukuthi namhlanje siyaqala ukukhokhela ke abantu abadala imali yesibonelelo. Siyacela ukubazisa ukuthi ke laba bathola le mali namhlanje abangayi emaposini ngoba ke iposi imali yashoda eposini namhlanje. Sicela ukubazisa ukuthi ke bangaya eBoxer, Espa, Shoprite, Pick and Pay kanye nase YouSave. Bangakwazi nanokuthi basebenzise imishini ekhipha imali ukukhipha le mali kodwa ke bangaye emaposini ngoba ngeke bakwazi ukuthi bayithola imali. Ugodlwana oqhuba uthi ke kulabo abasebenzisa umzansi account noma amakhadi bangakwazi ukuthi baye eposini bona ngoba ke abakwazi ukuthi bayikhiphe ezitolo okanye ke emshinini ekhipha imali. Laba ke basebenzisa ikhadi ekuthiwa imzansi account noma imzansi card bona bangakwazi ukuthi ke baye emaposini ngoba abakwazi ukuthi imali bayikhiphe ezitolo nakumshini ekhipha imali. Siyaxolisa kakhulu ngalo kuphazamiseka ukuthi ke imali ingatholakali emaposini kodwa ke bayacelwa ke abantu bakithi ukuthi ke bangamoshi imali baye emaposini kodwa ke kuye laba basebenzisa imzansi card kuphela. E-Kzn.Owezemfundo ngenguSamgediswe Nqulunga ngeSeregister Bay. Nina besilwa ke sihlabena nali ikhefu uhlangabeza ingosi yezomnotho Masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele futhi mongabe ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolo sangazo namhlanje. Kwethulwe elezokuphepha kwelikaMthaniya sezisemomi izivivinyo zikamatikuletsheni kanti ke udla izindodla zemali umonakalo womlilo eRichards Bay. Kuleli qophelo ake sikubhekela ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli u-19.27 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.29 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.17 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona ling$1,823.64 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$90.17 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umshwibi webhola elisheshayo nongomunye wabadlali asebenamava kuma-Proteas uKagiso Rabada ubona bezofana nenhlanzi emanzini benoza kwabe kwi-ODI Cricket World Cup ezodlalwa e-India. uRabada uthi ke akubona kuzobenza bengabanjwa yinomfi kulomqhudelwane oqala ngoLwesine ukuthi iningi labo lidlale kakhulu ke-India kulonyaka. Iningi labadlali akhuluma ngabo uRabada bebekhona ke kwi-IPL futhi ke bake badlala ikhilikithi yebhola elimhlophe emidlalweni ke eli-11 kulo leliyalizwe kulonyaka neqembu lesizwe. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Nina bekonjani edukele ezulwini ezinye zidukele emafini ngiyaziguqisa namhlanje sihlangabeze kusasa futhi ngesikhathi esifanayo.